it's already 12:30 fanele sivale ngo-1 ngenxa yesikhathi sizokwenza nje i-introduction yayo ihubo leshumi nane sizobheka uverse 1 kuphela as introduction. Uverse 1 uthi isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Angiphinde. Uverse 1 uthi isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Angenze into esingajayelanga ukuyenza la ekhaya. Ngicela ubheke umakhelwane wakho uthi makhelwane musu kuba isiwula. Ngicela uphinde futhi ubheke umakhelwane wakho uthi makhelwane musu kuba isiwula. Nayi into incane mangakufakala nje for few seconds ngikufundise kancane ngencwadi yamahubo. Incwadi yamahubo ihlukaniswe izigaba ezingaba yisithupha. Akusiyincwadi nje efana nezinye incwadi. Izwi lenkosi linezincwadi ezahlukahlukene. uGenesis ukuya the first 5 books incwadi zomlando kube nezincwadi zabapostoli zamaprofeti kube nezincwadi ze-wisdom kube nezincwadi so zonke incwadi from Genesis to Revelation zinama-category. La sikhuluma ngencwadi noma ngencwadi yamahubo ehlukaniswe igaba ezu-6. Okubalulekile ukuthi mawufunda incwadi yamahubo wazi ukuthi le category ufunda kuyona le hubo ufunda kulona lingaphansi kwasiphi isigaba ukuze ukwazi ukuliqonda in that context. Iyazwakala. Now kunamahubo wesililo la uIsrayeli ekhala khona eseyinhlungwini esebuhlungwini ebese uDavide nabanye ababhali bamahubo bayakhala banesililo. Uma ufunda lawo mahubo, for example ihubo 3 nohubo 13 amanye wamahubo anesililo. Ihubo 51 for example uDavide emva kokulala noBathsheba ebese uNathan umprofeti kaNkulunkulu eyakuyena emconfronta uyalila uDavide uyazibona ububi bakhe uyakhala kuNkulunkulu ucela intethelelo kuNkulunkulu. So mawafunda lawo mahubo akalandelani njengoba ngisho yabona elinye lamahubo uyihubo 3 ihubo 13 bese kuba uhubo 51 in between lawo mahubo lawo kunama category athile. So it's important to understand ukuthi leli hubo wena olufundayo likuyiphi category. Ebese icategory yesibili noma isigaba sesibili kuba ila ihlabelelo nendumiso. Ihubo 8 for an example uDavide uyadumisa uthi awunkosi mangibheka indalo yakho ngibheka ibhakabhaka ngibona izinkanyezi ngibona izinyanga ukumsebenzi wemuno yakho uyini umuntu ukuthi ungamkhathalela kangaka. Uyadumisa uDavide ihubo lendumiso. Icategory yesithathu esibonayo emahubeni icategory yokubonga uNkulunkulu. Ihubo 30, ihubo 32, ihubo 116 for example umbhali noma ababhali balawo mahubo bayabonga uNkulunkulu ngensindiso ngedeliverance abenzele yona either exakekeni either ekuthunjweni either insindiso njengoba mina nawe sisindisiwe bese kuba naleyo category leyo. Bese kuba necategory yamakhosi esibizwa ngecategory ye-royalty. Ihubo 2, ihubo 18, ihubo 110 amanye wamahubo lawo
wamahubo wamakhosi. Bese kuba nehubo noma namahubo wokuhlakanipha, wisdom. Lawo mahubo afundisa i-wisdom. Ihubo lokuqala, for example, Psalm 1, a man who does not stand in the road or on the ways of the wicked, or whose steps are guided by izwi likaNkulunkulu. Ihubo 37, Ihubo 119, amahubo we-wisdom. Ebese ogcina kube amahubo acela noma khulekela ukwahlulela kukaNkulunkulu. uDavide uyakhala uthi, how long Nkosi, koze kube nini sihlupheka, koze kube nini izitha zami? Vuka Nkosi, vuka ungilwele, vuka ukhombise ukwahlulela kwakho. So ama categories anjalo. Now nayi into ngamahubo ekufanele siyazi. Amahubo ezinye zezincwadi ebezimemorizewa kakhulu ngaleso sikhathi, okuyinto nathi ekufanele si-memorize. Bekuyincwadi amaculo amaningi, amahubo amaningi. That's why ukuthi amahubo, ama-hymns, mhlambe nina manithatha yini le ncwadi yesiZulu, icilongo levangeli or something, difila tsa Siyoni ngesisuthu, amahubo amaningi noma lamaculo amaningi esiwaculayo noma kumele siwacule nabeculwa ngaleso sikhathi kudunisa uNkulunkulu, abuya khona la encwadini yamahubo. Futhi amahubo enye yezincwadi ekhotwa kakhulu ezwini. Now, ekukhoteni amahubo wona eyiwona akhota amanye amahubo. Ebese kuthi nezinye izincwadi kwaKristu qobo lwakhe, izincwadi abeyikhota uKristu, eziningi zazo ukudlula wonke ama-quotation wakhe ubekhota amahubo. Abaprofeti nabo bakhota amahubo. Ebese sibona nompostoli uPawuli naye uma ekhota kakhulu ukhota amahubo. Ithi lento mhlambe kunento ebalekile emahubeni mina nawe esingayiqondi. Kungani amahubo yiwona okumele amemorize kakhulu? uNkulunkulu uthi simemorize izwi lakhe lonke, by the way. Akathi memorizani lezi, uthi lonke. Kepha uma ubheke ezwini kaNkulunkulu amahubo yiwona abememorize kakhulu, including ama-quotations abekenzeka. Kepha okubonayo la kiwo wonke lama category nasekukhotweni kwamahubo, sibona ihubo elilodwa vo kwincwadi yonke yamahubo eliphindwa exactly the same, liphindwe kabili. Uma ufunda ihubo 14 lesifundile namuhla, ebese uyahamba uya kuhubo 53, uzothola ukuthi cishe every word iphindaphindwe ngaleyo ndlela leyo. Bese umuntu uyazibuza ukuthi ngabe kwenzeka iphutha ukuthi le hubo liphindwe? No, akwenzekanga iphutha, uNkulunkulu akalenzi iphutha. Because uma ngabe kunephutha ekwenzeni ihubo leliphindaphindwe kabili, kusho ukuthi mhlawumbe akhona amanye amaphutha eBhayibhelini maningi asiwabona. uNkulunkulu akalenzi iphutha. So what is so important ekufanele sifunde ngehubo 14 nehubo 53? Well, impendulo yakhona ikuverse 1. Uverse 1 uthi isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Ingqikithi yehubo 14 nehubo 53. So ithi lento uNkulunkulu ongalenzi iphutha, owenza ukuthi ihubo liphindaphindwe kabili. Leli hubo likhuluma ngesiwula
uNkulunkulu ufuna ube nento iqondayo ngesiwula nobuwula. Ithi lento uNkulunkulu akazifuni iziwula. Yingakho namuhla utshela umakhelwane wakho uthi makhelwane musu kuba isiwula, because uNkulunkulu ukuphinda kabili in all the books kulama category uphinda incwadi efanayo ayiphinde kabili okuyincwadi ekhuluma ngesiwula. So what exactly is a fool? Siyini isiwula? Well, sibona verse 1. The fool says in his heart, there is no God. Isiwula sithi enhlizweni yaso akakho uNkulunkulu. Na angikutshele ukuthi leli gama elithi isiwula noma elithi fool yini elingayisho. Umbuzo uthi lisho ukuthini leli gama? Kusho ukuthini ukuba isiwula? Before sibone ezwini ukuthi kusho ukuthini ukuba isiwula, asidispele lokhu okungakusho ileli gama. Ukuba isiwula akusho ukuthi you are unintelligent. Yazwakala bazalwane? Ayisho ukuthi mawuyisiwula you are unintelligent. Uma ngingakubuza ukuthi obani abantu abaziwa emhlabeni wonke njengabantu abahlakaniphe ukudlula bonke abantu, nizobabala babe baningi. Abaye esikoleni bazobala uDarwin, because uDarwin weza ne-theory ye-evolution, waza ne-theory ye-gravity. Nine naye esikoleni. Kepha izwi likaNkulunkulu lithi uhlakaniphe kakhulu uDarwin, kepha uDarwin uyisiwula. Iyazwakala bazalwane? And sizoyibona ukuthi ubuwula bakhe bubuphi, ebese nawe uyazibuka ukuthi ingabe uyisiwula yini, futhi uma uyisiwula esingakanani. Lokho uNkulunkulu afuna ukukuvimbela kukona ukuthi ungabi ikona. Ukuba isiwula akusho ukuthi unenhliziyo embi. Ukuba isiwula akusho ukuthi awuthembekile. Ukuba isiwula akusho ukuthi awunalo uzwelo. In fact mina njengomfundisi wenu, iningi lenu ngiyalazi to a point ukuthi bakhona kinina engeke ngibakhethe basindisiwe, ngingakhetha isiwula esingasindisiwe, because sinenhliziyo enhle, sinothando, sihlakaniphile, sinozwelo. Mawuthatha umzalwane osindisiwe, usindiswe eyisiwula, uyabandlulula. Kunabazalwane angabathanda athi akaphiwe bona, uyancishana, unenhliziyo embi, unomhobholo, ufuna zonke izinto zenzeke kuyena, ufisela ukuhle bonke buze kuyena. Abanye abantu mabathola izinto ezinhle inhliziyo yakhe ibe buhlungu ewumzalwane. Uyisiwula naye loyo. Iyazwakala bazalwane? So lisho ukuthini ke leli gama elithi a fool? Leli gama elesiHebheru ngesiHebheru Chabal. It's H-A-B-A-L. Chabal. U-H ngesiHebheru ungathi uyakhwehlela or uyaspita. It's Chabal. Leli gama elithi Chabal linikeza umqondo, engasebenzisa igama lesingisi elithi it's empty, into engenalutho. Leli gama linikeza isithombe sento engena substance, into engenasindo, into engenamvuzo, worthless ngesingisi, into worthless. Leli gama linikeza umqondo
ukholelwa ezintweni ezingekho noma ukholelwa ezintweni eziliphutha, false beliefs and false things. Leli gama lesula lithi ubheka noma ufocasa ezintweni okungezona izinto zeqiniso. Lelo gama elithi isilima noma isiwula lisho lokho. It comes from the root verb othisha be language. It comes from the root verb eti chebel. Chabal, Hebel, Uhebel, Hebel, ngesiHebheru usho i-vapor. Now, angazi vapor yini ngesizulu, but icabanga ubilisa amanzi ngeketela. Mase bila amanzi eketela kuphuma lentuthu le-vapor. Leli gama elithi Hebel or esithola kulona uChabal lisho into enjalo, into othi uyayibona ayisekho. Iyazwakala bazalwane? So ithathe njalo ukuthi izwi lenkosi lithi isiwula, umuntu obheka into efana nevapor, umuntu obheka into engekho empty, umuntu obheka into engenamvuzo worthless uyisiwula. Uthi lo muntu enhlizweni yakhe akekho uNkulunkulu. Now, abakholiwe no-Israel nathi namuhla nabantu aba-understanda i-language noma abafundisa i-language bayashesha ukujombela kulento yokuthi uma uyisiwula futhi uma uyisiwula uthi akekho uNkulunkulu, kusho ukuthi awukholelwa kuNkulunkulu noma uthi uNkulunkulu akekho noma uyamdawuta uNkulunkulu. Kunamagama ke esingisi asho njalo. Leli gama lesingisi elinye lithi agnostic. From agnostic sithola leli gama elithi ignorant. So kunabantu aba ignorant, banokudawuta ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu, banokudawuta ukuthi uNkulunkulu khona ngempela, abaphiki ukuthi uNkulunkulu akekho, kepha mababuka izinto zenzeka empilweni banokudawuta ukuthi but ukhona ngempela uNkulunkulu. Those are agnostics. Iyazwakala? Ebese kuba nalaba abangakholelwa kuNkulunkulu. Kunalendoda Steve Bansengimkhohliwe lo baba ubexhwalile ehlala kwi-wheelchair, the most intelligent person, the most engikhohla igama lakhe, mhlawumbe uDweba ngamkhumbula, ushone about 4 or 5 years ago. He was the most intelligent atheist. Ubephika, he's a scientist by the way, ubephika ukuba khona kukaNkulunkulu, akakholelwa kuNkulunkulu ngoba uthi it cannot be proven ukuthi God does exist. So leli gama elithi uyisiwula alisho kuphela abantu abaphikisa ubukhona bukaNkulunkulu. In fact, angisheshe ngisho ngithi uIsrael mobheka uverse 7 walo le chapter besifunda uverse 7 uPsalm 14, uIsrael kwayena kukhulunywa ngaye la, futhi from verse 2 mawehla njalo kukhuluma ngabantu bese khuluma ngoNkulunkulu. uIsrael omunye wabantu abakhethiwe noma isizwe esikhethiwe sikaNkulunkulu, kwabona leli hubo likhuluma ngabo njengabantu abayiziwula, yet bayakholelwa kuNkulunkulu. Bayazi ukuthi uNkulunkulu wabakhipha ezweni laseGibhithe, bayazi ukuthi they are the apple of God's eye, kepha izwi lihamba libadescribe njengesiwula. So umbuzo uthi,
Does it mean ukuthi isiwula is a non-believer yini na? No, you can be a believer ube isiwula. You can be saved. You can be born again, genuinely born again. Kepha ube wisiwula. Nesizokubona ukuthi kwenzeka kanjani. Isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Now, le phrase le ethi akekho uNkulunkulu throughout ezwini likaNkulunkulu alisho umuntu ongena conviction, angazi conviction yini, alisho umuntu ongenayo i-conviction. Throughout the scripture likhombisa umuntu irresponsible noma one irresponsible gesture yokumdelela uNkulunkulu. Iyazwakala bazalwane? Throughout the scripture leli gama noma le phrase ethi akekho uNkulunkulu ene oyibona kuyihubo throughout uyayibona naku Romans, I mean umpostoli Paul uyayiphinda likhombisa isithombe somuntu irresponsible. Kule irresponsibility yakhe utshengisa ukumdelela, complete defiance ngesingisi. He defies izwi likaNkulunkulu. Now, angalidefya izwi likaNkulunkulu esindisiwe, kepha adefye izwi likaNkulunkulu njengomuntu odawuta ukuba khona kaNkulunkulu. Iyazwakala? Uyazi lo mzalwane ukuthi uNkulunkulu ukhona. But ngezimo abhekene nazo adefye izwi likaNkulunkulu njengomuntu onokudawuta ukuthi uNkulunkulu ukhona ngempela. Sizoyibona ukuthi isho ukuthini lento leyo. Mhlamba ngi-illustrate. Angi-illustrate. Ngicela ungifundele uverse 1, ungifundele uverse 3, ungifundele uverse 4. Chapter 14, uverse 1, uverse 3, no verse 4. Now, angikunikeza i-background. U-Israyeli la usekudingisweni. Mekubhalwa leli hubo. U-Israyeli usekudingisweni. La ekhona u-Israyeli usurroundwe abantu aba-corrupt. Yes, okay? Because lezwe adingiselwe kulona u-Israyeli ligcwele ngobubi. Ngicela ungifundeleke bese siyayichaza ukuya phambili. Akasazwakala ubaba. Verse 1, verse 3, and verse 4. 1, 3, 4. Verse 1, isiwula sithi ezweni yaso akakho yonakele iyanengeka imisebenzi yayo, akukho owenza, akakho owenza kuhle. Verse 3, waphambile konke, onakele konke, akakho owenza kuhle, akakho noyedwa. Verse 4, abaqondi lutho yini bonke abenza okubi, abadla imali njengokuba bedla isimo. Now, Bangakhuleki uJehova na. ilungile ibambe lapho baba. Ithi lento angiyenzi lula ngenxa yesikhathi. Ithi lento uIsrayeli usekudingisweni bonke abantu uIsrael aphila nabo bayilento describe uverse 1, uverse 3, no verse 4. Guess what? uIsrael ugcina naye esefana nabo. Anizwa lento. Because uhlala ezweni elinjalo uIsrael, naye ugcine esefana nabo.
mhlawumbe singayika Israel size la eSouth Africa. La eSouth Africa nikhala nge-corruption. Ebese ingane yakhe ifuna i-driver's license. Nge-corruption ekhona sekuyaziwa ukuthi awungeke uyithole i-license unless uyigwazela. Ebese wena njengomzalwane omaziyo uNkulunkulu osindisiwe because wakhelene neziwula kuphilwa impilo yobuwula ugcina ufana neziwula uthi noma uhambisa ingane yakho yetheswa so uyihambisa no-2,000 rand ye-inspector. Anizwa lento bazalwane, ngiyazi anifuna ukuyizwa ngoba ishaye enyameni. Ithi lento uyisiwula because udawuta uNkulunkulu, udawuta ubukhona bukaNkulunkulu, awuthi akekho uNkulunkulu. If bekhona uNkulunkulu ngabe lezi zinto ziyenzeka. Awumphiki uNkulunkulu ubukhona bakhe, kodwa udawuta amandla, udawuta i-omnipotency kaNkulunkulu. Iyazwakala? So ubona le mali kaNkulunkulu akuthembe ngayo athi ungakhokhi ngayo ibribe, but ngoba uhlala ezweni elinebribe uthatha le mali kaNkulunkulu akuthembe ngayo ukhombisa ukungamethembi ufana nabo bonke ezweni. Iyazwakala bazalwane? Izwi lenkosi lithi you are a fool. You are very intelligent. You are very saved. You are very rich. That's why you can afford the 2,000 rand ukuyogwaza. Ukugwaza kwakho ukuthi there is no God, or I doubt if God will make this happen. Iyazwakala bazalwane? So uma ethi isiwula sithe enhlizweni yakhe akakho uNkulunkulu, usho into efana naleyo. Now kunenye into esuke i-raise lento yokudawuta uNkulunkulu njengomuntu osindisiwe ngesingisi noma ngokwase Bible College noma kwase university ibizwa ngetheodicy. Lento yetheodicy ilento yokudawuta uNkulunkulu nobunkulunkulu bakhe. It's either you are an atheist, uthi uNkulunkulu akekho, noma you are an agnostic, uyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, but kuneyingxenye zempilo yakho odawuta amandla kaNkulunkulu kuwona. So udawuta ubunkulunkulu bukaNkulunkulu. Now, uma uNkulunkulu, then he must be all powerful. Anizwa lento ninenkhuleka ngesingisi nithi he is omnipotent. Ithi uNkulunkulu unamandla onke. uNkulunkulu une-influence yonke. uNkulunkulu une-authority yonke. Ayikho into emehlulayo uNkulunkulu. Yingakho ewuNkulunkulu ngoba konke kuqala ngaye, konke kugcina ngaye. Akukho okungenzeki unless kudedele uNkulunkulu noma kudale uNkulunkulu ukuthi kwenzeke. That's the omniscience kaNkulunkulu. Iyazwakala bazalwane? Bese ukuze abe uNkulunkulu, omnipotence, ukuze abe uNkulunkulu kufuneka lento yokuthi uNkulunkulu wazi konke, unamandla onke, wazi konke, akukho okufihlekile kuNkulunkulu, wazi okungaphansi kwamanzi, owazi okungaphansi komhlaba, wazi ayikho into efihlekile kuNkulunkulu. He is omniscient. Uma engenako lokho then akayena uNkulunkulu. Iyazwakala bazalwane? Ebese mhlambe yesithathu ilento ukuthi uNkulunkulu uthando. uNkulunkulu uluthando.
ayikho into uNkulunkulu akwazi ukuyenza ngaphandle kwento ekhombisa uthando, because uNkulunkulu uluthando. Angithi njalo bazalwane? So amandla aphelele kaNkulunkulu, i-omnipotence kaNkulunkulu, ulwazi lonke likaNkulunkulu kungekho kufihlakele, i-omniscience kaNkulunkulu nothando lukaNkulunkulu, konke lokho kumenza abe uNkulunkulu. Ebese uyakhulelwa. Mawuzala ingane kuthiwa ine terminal cancer, izalwa nje. Anizwa lento bazalwane? Noma kuthiwa ine leukemia, le ngane izalwa manje, kuthiwe le ngane angeke uqede 6 months. Ebese wena njengomzalwane uthi, Nkosi, uma ngabe ubungithanda ngempela, ubungazi yini ukuthi le ngane izozalwa nje? Uma ngabe ungithanda ngempela, wena Nkosi, uma uyinkosi ewumnini mandla onke, ubungayivikeli ngani lento ukuthi ingenzeke, ngoba unayo yonke influence, unawo wonke amandla. Wena Nkosi, uma ngabe wena wazi konke, ubungazi yini ukuthi le ngane izozalwa nje? Uyayizwa lento mzalwane? Usuquestione i-omnipotence kaNkulunkulu, waquestiona i-omniscience kaNkulunkulu, waquestiona nothando lukaNkulunkulu. Uverse 1 ukhuluma nawe uthi, a fool, isiwula sithi enhlizweni yakhe akekho uNkulunkulu. Anizwa lento bazalwane? Anizwa. Yabona, akekho la endlini namuhla ukuqala ngami sonke, akekho ongathi akaze empilweni yakhe abe yisiwula. Awu Nkosi, ngoba buyazi lengane ukuthi ngiyayifisa, ngiyayithanda, ngiyayifuna, usuyidedelelani ukuthi izalwe nje? Ubungiphelani ke yona uma ngabe usazongiphuca yona? Uquestiona i-character kaNkulunkulu. Usindisiwe, yet ukucabanga kwakho nokwenza kwakho kukhombisa i-agnosticism, i-ignorance ethi kunezinto uNkulunkulu ezimhlulayo, noma kunezinto uNkulunkulu ezimjombayo angazazi, noma kunezinto noma kunabantu uNkulunkulu angabathandi. Futhi kule simo engikusona manje, hayi mina uNkulunkulu akangithandi, ngoba uma ubengithanda ubengeka kwenze lokho. Iyazakala bazalwane? Now ungafundi nje iHubo 14 noHubo 53 ufunda uverse 1 uthi akakhulumi nawe, ukhuluma nawe. Ngoba isiwula sithi enhlizweni yakhe akekho uNkulunkulu. Uyabona, ukudinaya uNkulunkulu, it's not necessarily ukudinaya i-existence kaNkulunkulu. Anizwa lento bazalwane? Uyamphika noma uyabuphika ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu without ukuphika i-existence kaNkulunkulu. Ubaba uyaziphumela ekuseni uye emsebenzini, uyi-security, noma kalona i-security, uye emsebenzini ebese kuba ne-cash in transit, ebese uyadubuleka ubaba uyafa, eziyele emsebenzini. Noma ngabe uyi-security, uyosebenzela iy'ngane zakhe, bese uyafa in the line of duty. Ebese uthi, but why, Lord? Why, Nkosi? Na angikutshele ngomamkhosi. Umamkhosi shonele umfowabo, shonela udadewabo, kwashona ubaba wakhe.
kwashona uma wakhe. Kuthe mekushona umfowabo omunye wesibili bengihleli naye sikamfundisi uDarren Tuesday evening kwangena icall ukuthi umfowabo ushonile. Wahaya izinto engayazi, wayibhuqabhuqa phansi, wakhala wathi awu sengisele ngedwa emhlabeni. Ngaguqa ngaya kuyena ngathi awusele wedwa, uNkulunkulu unayo. Wathi don't tell me about God. Nayizwa lento mzala? Yayizwa lento? Ngobuhlungu benhliziyo nosimo abhekene naso udawuta ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu noma udawuta even ipresence, iexistence kaNkulunkulu. Don't tell me about God. Ingako bazalwane manishonele manje ngibona first day nishonele angisho lutho manginivakashele because angibuzwa lobuhlungu obuzwayo. Futhi kuleso sikhathi sobunzima ubhekene naso mhlamba umfuna kumuzwa kaLonkulunkulu because inhliziyo yakho iyisiwula, ikwenza isiwula ngaleso sikhathi ngobuhlungu obudedelwe amandla kaNkulunkulu ukuthi ububi benzeke empilweni yakho ngaleso sikhathi. So mina mase ngifikile ushonele ngivele ngithule bakhona benu laba ke bashonele ngiyangibona mangifika kwamina ngivele ngibe isithingithingi njengani because I don't know what to say. Yayizwa lento, it still has to sink in, but ngaleso sikhathi udlula kulobo bunzima uquestiona ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu namandla kaNkulunkulu. Uverse 1 uthi isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Ebese ubona umakhelwane wakho ongasindisiwe mhlawumbe ungumthakathi extende indlu yakhe, athenga imoto entsha, ingane zakhe ziyashada, wena ingane zakho akunampumelelo. Ebese uthi awu Nkosi, lo ongakuthandi so ungaze umbusise kangaka mina. Anizwa bazalwane lento, anizwa lento. Uthi verse 1 isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Okwesibili la ku verse 1 mhlambe sesivala. Kumele siqonde ukuthi ubuwula okokuqala siqonde leli gama lithi siwula lisho ukuthini. Okwesibili kumele siqonde ukuthi lobuwula buhlalaphi, bureside kuphi. Ma uye ebhenki or uya endaweni ethile bathi iza nomazisi wakho ebese uza ne proof of residence, right? Nalobuwula bunayo i-proof of residence. I-proof of residence yobuwula isenhlizweni. Lithi izwi isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Now angikulekelele ngalenhliziyo. Izwi lenkosi mele likhuluma ngenhliziyo, alikhulumi nje ngenhliziyo le heartbeat. Izwi lenkosi mele likhuluma ngenhliziyo, likhuluma ngemicabango yakho, your thoughts. Yazwakala bazalwane? Likhuluma ngemicabango yakho, your thoughts. Izwi lenkosi mele likhuluma ngenhliziyo, likhuluma ngemizwa yakho, your emotions. Izwi likaNkulunkulu mele likhuluma ngenhliziyo, likhuluma ngemidlinzo yakho, likhuluma about your desires, izifiso zakho nemidlinzo yakho. So lokho kuzodependa in context ukuthi malithi inhliziyo lisho kuphi ngaleso sikhathi leso. Uyazwakala? So uthini uma ethi isiwula
sine proof of residence enhlizweni yakho. Uthi isiwula sisemcabangweni yakho. Mawudlule esimene esithile nobunzima obuthile, imizwa yakho ngaleso sikhathi ithini? Mawubona umakhelwane umthakathi ongane zakhe ziyaprosper ziyashada ezakho ziloko zizala ingane zila ekhaya, inhliziyo yakho nemidlinzo yakho ithini? Anizwa lento bazalwane. So uma ufuna ukwazi ukuthi lesiwula sihlalaphi, lesiwula sine address ene proof. It's your thoughts, it's your emotions. Uvele uthi umzalwane mombona umakhelwane omthakathi ephumelela, ivele inhliziyo yakho ithi cliff. Sunday ezagqoka isicathulo esisha, ngalela sonto ozigqoka esinye isicathulo esisha, inhliziyo yakho ivele ithi cliff. Inhliziyo yakho ivele ibe buhlungu. Kwangathi uwena ongaba nezicathula, but why abanye abantu baba nomuntu one proof of address enhlizweni yakho? Anizwa lento bazalwane, anizwa. Now lesula khuluma ngaso ngaphandle sisindisiwe. Mawusibhekile umfundisi nje muhle ushumayela kuphenduka abantu. Mawumbhekile ngaphansi uthi mehlabelela abazalwane bakhala inyembezi baphenduka. Mawumbhekile ushaya ikeyboard man kuhlanye ibandla. Kanti yena ushaya le keyboard lo ucuthele la ekhaya. Kanti ucula nje ufuna ukutshengisa ukuthi yena ungcono kunabo abanye abantu. Mawumbhekela ngaphandle ushumayela nje kanti akusigebengu. Shumayela kuphenduka abantu. Bese nithi hawu uNkulunkulu umbusisile umzalwane. Hawu hamba ngeimoto eziningi, imoto uyabheka. Corruption uvela kumadlanga, every witness efika kumadlanga ibiza igama lakhe. Wena sophu uNkulunkulu udume. Iyazwakala lento abazalwane. Ithi lesiwula sine residential address kepha ngaphandle sinormal sisindisiwe. Khumbula uverse 7 ukhuluma ngabantwana baka-Israyeli. Iyazwakala abazalwane. Uverse 7 ukhuluma ngabantwana baka-Israyeli. Now, uthi uJeremiah, ngicela ungifundele uJeremiah. Jeremiah chapter 17 verse 9. Sizombona kahle usiphelela angayishaya ngeni. Awusitshela uJeremiah 17 verse 9 uthini? Inhliziyo iwumkhohlisi, ubani ongenzani? Now, ungafunda nje leli gama elithi inhliziyo iwumkhohlisi, ubani ongayazi. Leli gama ngesiHebheru elithi umkhohlisi, lo wenhliziyo, yazi lisho ukuthini? Lithi inhliziyo is sick beyond cure. Anizwa bazalwane. Lithi inhliziyo igula ngalendlela ukuthi akekho umuntu ongayilapha. Anizwa lento bazalwane. Ebese lapha ku Proverbs chapter 4. Proverbs chapter 4 verse 23. Uthini uthi Proverbs chapter 4 verse 23? Absolutely. Londoloza inhliziyo yakho because umthombo wako konke. It is the wellspring of life. Yayizwa lento. Now uma uNkulunkulu athi yonke into iphuma enhlizweni, yonke into yempilo iphuma kulomthombo wenhliziyo, ebese uNkulunkulu athi lenhliziyo yakho ingcole iduke kunazo zonke futhi akekho umuntu ongayilapha. It's so sick it is beyond cure.
Ebese athi kuverse 1, isiwula sithi enhliziyweni yaso akekho uNkulunkulu. Hey mzalwane, uma ngabe uthi wena umzalwane awumquestion uNkulunkulu, awukazi umdawuda uNkulunkulu, futhi awusoze umdawuda uNkulunkulu, ungumqambi manga, because kusesenezimo ezisazokufica. Zisazokufica. Yabona lo khipha 2000 rand webribe akusiyisimo leso, kusese umdlalo. Sazofelwa unkosikazi, ufele umzali, ufele bafowenu, ufele ingane, ufele konke ebese uyasibuza ukuthi are you really guarding your heart because it is the wellspring of life? Awuyizwa lento mzalwane? Inhliziyo iwumkhohlisi futhi akekho ngayelapha. Ingakho kuRomans chapter 12 uverse 1 no verse 2 umpostoli Paul athi, I beseech you therefore brothers by the mercies of God to present your bodies a living sacrifice, holy and pure, because this is your act of worship. Ebese verse 2 athi, you need to renew your mind. Lelo gama lithi renew your mind, lithi bheka i-proof of residence esenhlizweni yakho. Ngoba yonke into ukuze ukwazi ukudumisa uNkulunkulu ngendlela yokumdumisa, ungaquestion amandla kaNkulunkulu, ungaquestion ukwazi kaNkulunkulu, ungaquestion uthando likaNkulunkulu, kumele ulondoloze lenhliziyo yakho ewumkhohlisi ogulayo ongezolashwa umuntu, ongalashwa uNkulunkulu, because uma ungakwenzi lokho uzoba yisiwula esiquestiona uNkulunkulu, esiquestiona iexistence kaNkulunkulu, noma uzoba yisiwula esisindisiwe esidawuta amandla nolwazi nothando likaNkulunkulu. Beka umakhelwane wakho uthi hey makhelwane, musu kuba yisiwula. Futhi nikhuluma kancane manje ngoba iyahlaba. Because wena siwula sokuqala, yimina siwula sokuqala, izwi lenkosi lithi isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Sikhuluma ngabantu abanye babo basindisiwe. Beka umakhelwane wakho uthi makhelwane, musu kuba isiwula. Masikhuleke.